Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufu Zadla ngamandla eZulu. Namhlanje ke ngibuye no-part 2 wezimfihlo. Usisi wayekade khona before echaza kabanzi ngokwenzakala emndenini wakhe nomnyalezo ashiywa nawo umama wakhe okufanele awudlulisele kwi-sibling yakhe. So namhlanje uzosichazela ukuthi the time kade esuka la ekhaya esemtshelile ubhuti wakhe ukuthi uzalwa kuphi kwabuya kwenzakalani ke emva kwesikhathi mase ebuyelele ekhaya. So njengamanje sike simuza ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ngicela usikhumbuze ukuthi konje wakade ufike ngani la ekhaya and now usufikile ke kumfowenu omncane kwafike kwenzakalani but ngicela usiqaleqaleni ukuthi wakade ufike ngani usikhumbuze. Okay, ngangifike ngemfihlo engayishiya uma before ezoshona wangishiya nemfihlo yokuthi kunomntwana ongazalwa ubaba la emndenini. Oh, okay. Okay. Ngiyakhumbula kwi-call sewumtshela ukuthi unobaba wakhe. Indlela aphatheka kabuhlungu ngayo mekuwukuthi uyamchazela manje waba nokuzibuza ukuthi uthuleleni kanti sonke lesi sikhathi kanti uyazi ukuthi isibongo sakhe uzalwa kaMkhize. So usufikile ke ekhaya naxoxisana noma wakwamkela noma akwamkelanga noma mhlawumbe wakuthethisa noma wakhombisa ukuthi nje akaphathekanga kahle ngesenzo sakho sokuthi ungamtsheli emva kwesikhathi eside kangaka sewazi usuzomtshela manje kwenzakala nje usewufika ekhaya. Hey sisi kwabanzima kakhulu khona ngoba hey wangikwatela nje isikhathi eside wafika nje ngadli ngisho ukudla efikile ekhaya. Saze samcela ake ngacela nomunye wasemndenini omdala ngoba imina ngimdala ekhaya njengoba kuyimina inkosazana yasekhaya. Ngacela omunye ke womndeni ukuthi ake efike sihlale naye phansi sikhulume. Uthe mayifika ke lo munye womndeni sahlala phansi ke naye sakhuluma ke kwaba ukuthi ke lo baba lo wasemndenini uthi kungangcono ukuthi sihambe siye khona lapha ekhaya kaMkhize uze umfana naye ezoneliseka ukuthi cha ngempela uzalwa kaMkhize. Menifika ke ekhaya lababa uMkhize namfica yena ubaba. Yebo. Sikushuthi nje ngaqale ngathumela umyalezo ukuthi sizofika kunodaba esofika ngalo ngosuku olukuthi. Okay. Shuthi safika ke sebesilindele nomndeni wakhona kaMkhize. Umama wayekhaya usaphila? Yebo usaphila unkosikazi kaMkhize. Wayithatha kanjani nje lento esenimtshela yona? Hayi akubanga lula neze. Akubanga lula neze ngoba nje wayesho ukuthi nje ayena nje indoda yakhe ayikazi ilale ngaphandle futhi ayikazi ijole namuntu endaweni kahle kahle nje sizosukela indoda yakhe. Kwabanzima kakhulu impela nje kwabanzima. Kodwa ayikho idrama eyasuka. Hayi wagcina ngakho phela ukukhuluma kwasho ukuthi vele kwaukhona abantu abadala basemndenini bakwazi ukuthi bemhlalise phansi bemtshene ukuthi izinto ezikanje akuzona izinto eziqala manje izinto ezayivele zikhona nasemandulo zenzeka futhi umuntu wesilisa ngeke akutshene uma ehambile wayontshontsha ngaphandle ngeke abuye athi mama kade ngihambile ngiyontshontsha ngaphandle yabo. Yo. Hayi wathi nje yena uyonelisa ukuthi abone amaphepha ashoyo ukuthi igazi lakwakhe leli. Yo. Yena ubaba wayethini ngale ndaba? Ngabe wayazi noma mhlambe naye wayephika ngoba nakho ebona umama wakhe engaphathekanga kahle? Ubaba nkosami akakaze sinikeze inkinga washo nje ukuthi cha udaba uyalwazi impela. Oh okay. Kwangcono. So mayevuma kubaba asibanga sisaba khona isidingo sokuthi kwenziwe i-DNA test. Hayi asibanga khona kodwa ngokuthi umama wakhona wayeshaya phansi ngonyawo yila phela ekwaze kwangenelela khona i-Black Life TV ukuthi sihambe kokwenziwa i-DNA test. Yes. Kwaze kwanzima mama. So ubhuti wakho ke wazizwa kanjani ke esebona ubaba wakhe ukuthi uyamvuma noma ngabe kuthiwa uma kwakhe unenkinga eziningi ke but ke egameni lokuthi ubaba uthi uyasazi istory na kanjani uyavuma ukuthi ngenze ukuthi ingane yakhe. So wayesezizwa kanjani ke? Hey wazizwa kanzima yena ngoba wayenemibuzo eminingi wayibuza yena uMkhize. Okwakudingakala ukuthi uMkhize ayiphendule.
ngoba nje yena ubhuti wami ngenye indlela wayebuka ngathi uMkhize kusho ukuthi wayedelela ubaba wala ekhaya ukuthi engayeza azokwenza lento ayenzayo kuze kuphume yena ubhuti wami. Akubanga into elula kuyena. Nami ngase nginamahloni ngendlela emfaka imibuzo ngayo ngisho ngithi nanisakhona sasikhona naye phela sasihambe naye sikukhulunywa nje naye ukhona la. Ngasho ngathi ukube lembuzo emingaka ukuba uma usekhona kusiza khona vele ukuthi akasekho. Ibizoba nzima inzima into ephoxayo kumntwana usuphendula ukuthi hey yabona nje ngasho ngathi ezinye izinto khona ku right ukuthi zikhulunywe khona ungasekho ngoba hayi zingakumisela ngenhliziyo. Yes, kufaka istress esikhulu kakhulu. Esikhulu, yes. So unawo ama siblings kuleli side la kababa uMkhize ubhuti wakho? Yebo bakhona abantwana bamamukela yena ke. Abanankinga ke abantwana ba right nje bamamukela. Oh okay. So manje ke seniqedile ke leyo meeting leyo nanihlanganele ekhaya. Mhlambe emva kwesikhathi ubhuti wakho wabuye wayovakasha mhlambe hambe wabona ingane zakubo nobaba wakhe mhlambe ne step mom noma nje ngathi akafuni ukuhlangana nabo. Hayi angifuni ukuqamba manga ilokhu wagcina nje ngengxoxo akakazi akhulume lutho ngoba into wayishoyo umfowethu wathi yena nje ukuthi ungwalapha ekamkhize kodwa yena okusalayo usangwalapha ekhaya. Oh okay. Shothi kahle kahle akayivumi lento le. Noma kuthiwa niyamtshela okay uyakuzwa enikushoyo akakuphiki kodwa yena ngesingaye akaboni kwikhaya lakhe leli laMkhize uzoqhubeka nje ahlale la. Yena ngesingaye uyamukela enhlizweni yakhe kodwa kunzima ngoba phela ukhulele lapha ekhaya wazi ukuthi nje yena uzalwa kulela khaya. Manje kunzima ukuthi usengathiwa hayi usejwayele ukuya kaMkhize yabo kunzima kakhulu. Mhlambe wena ke esayidini lakho ke wamcela ukuthi mhlambe avashele ingane zakubo. Noma mhlambe ucela ingane zakubo uzivakashe ekhaya. Hayi angeke ngize ngikwazi ukwenza kanjalo ngoba indaba nje bayesiphakathi kwabantu abadala nje abantu abadala bathi fanele khanjiswe ngosiko lesintu. Uba uMkhize fanele kube nenkomo azoyikhipha ayilethe la ekhaya la ekhulele khona umfowethu. Okay. Ukuhlawula ukuthi ungcolisa amagceke asekhaya la. Manje besisalinde khona ukuthi ubaba uMkhize enze konke ke lokho kufanele akwenze njengosiko lesintu ke bese kumfowethu ke kwazi mhlambe ukukhululeka eye khona kodwa engakakwenzi kuzoba nzima kakhulu. Yebo. Yo. Mhlambe uma umbheka ke yena umfowenu omncane iyamhlumeza kangakanani lento le yokuthola iqiniso ekade engalindele nje ukuthi uzothola into enjalo. Hayi yamhlumeza kakhulu yena. Yamhlumeza kakhulu impela ngoba ngaloso sikhathi nje bese umuntu osegcileni ephuza esephuza nje isikhathi esiningi nje umthola ukuthi nje uyayiphuzela nje uyibdakelo nje uyayiphuzela nje awusamnake nje ukuthi impilo yakhe iqondephi. Mhlambe uke wamfunela mhlambe indlela zokuthi akaye kwi-counseling. Ay bengakamfuneli ke kodwa bengike ngaba naye imicabango yakho lokho. Oh okay. Yeah, so njengoba uthi nje uyaphuza usegxile kakhulu otshwaleni akuzukuba nzima mhlambe ukumcela ukuthi akayobona psychologist. Hayi angikholwa ukuthi kungaba nzima ngoba ngiyakwazi ukuthi ngihlale phansi ngikhulume naye. Uma ngikhuluma naye uyakwazi ukungilalela. Ngiyacabanga ukuthi angangilalela ayenze into engishoyo. Yena usakwazi ukulawuleka. Oh okay. Yo. So ungathini ke komama abafihle izinto ezikanje abangakayitsheli ingane zabo? Hey ngingasho nje ngithi kunzima kuba umuntu wesifazane ngoba ezinye izinto zenzeka ngezizathu. Angeke size sikwazi ukujaja umuntu ukuthi ukwenzeleni ukuthi athole ingane ngaphandle. Naye unezizathu zakhe zokuthi ezezala ingane ngaphandle nje bekwenzakaleni. Kodwa ngiyafisa ukuthi umuntu ohleli lapha emakhaya owazi ukuthi unaleyo mfihla asheshe ayikhulume sakhona angathwesa abanye abantu uma umthwalo umthwalo makuthiwa akasekho emhlabeni. Yes.
Ungathini-ke kubantwana abatholakale ngalolu hlobo othola ukuthi iyabahlukumeza lento le and basanda kuyizwa. Uthola ukuthi bona bakhulele ey'ndaweni abazi ukuthi amakhaya wabo wamampela bazalwa lapho ngempela kanti cha. Ngingasho nje ebantwaneni abazaleke kanjalo ukuthi abangimukele njengoba kunjalo ngoba yonke into yenzeka ngesizathu sayo. Futhi noma kubuhlungu noma kumnandi kodwa nje kushuthi uNkulunkulu ubathembile ukuthi bazokwazi ukumelana naso leso simo njengoba senjalo. So yini-ke nje ongathi uyifundile ngokwenzeka kanje empilweni kabhuti wakho? Hey, ngifunde okuningi nje, ngingasho ukuthi ngifunde okuningi ngoba ubengathatha intamba yoyihenga ngisho ukuyihenga. Ngifundile nje ukuthi ukuhlala nemfihlo kwesinye isikhathi ingane izikhule angazi ngathi mhlambe kungcono mhlambe uyitshela isancane ngoba masisindala na awuyazi ukuthi engayayi ingakanani ngithi yabo ngibe nakho nje lokho ukuthi makuthiwa mhlambe uthatha intamba yoyihenga bekuzoba buhlungu kakhulu ke futhi lokho. Bekuzoba buhlungu kakhulu kodwa ke nje ngoNkulunkulu wakwazi ukuthi ke amelane naso isimo noma kunzima kodwa nje uyazama ukumelana naso. Siyabonga kakhulu njengosisi omdala ukuthi wasukuma wamtshela ubhuti wakho ukuthi kahle kahle yena uzalwa kaMkhize. Kwakona lokho nje nawe awusangathula mhlambe uze ushone ungakazi uzoyikhiphe into enje. Asala benenkinga eziningi yena mayephila engazi ukuthi uzalwa kuphi. So siyabonga kakhulu ukuthi ummele njengosisi wakho ugcinile umtshele iqiniso lokuthi uzalwa kuphi. Ngifisela inhlanhla engazothi ngaba umndeni alright nibumbane nobhuti wakho naye aza khona ukurelaxa ngelinye ilanga ahambe uvakashele ingane zakubo kwaMkhize. Yebo. Mbukela lapha ekhaya sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye.